South Africa sanibingelela kuphi nakuphi la nikhona ngendawo nibingelela kuThweleni ke sinibela ngaphansi kwengosi esihloko sithi ke abantu bayagula. Cha igama ngumduduzi ke ngokwaMkhwanazi ke. Cha asize ngankinga namhlanje asinalo nje usizi lokuthi ke khona umuntu ogulayo khona umuntu seshayiwe kunjena cha nginodadewethu namhlanje lana ngathi cha nami ke kulomkhankaso awuvezayo kumina ngathi cha njengothuleleni neteam yami yonke basinemkhaba sizoyinikela kubona ukuthi ke sijoyine lo mkhankaso wabo ke bengithi nama ke ngibuze ke ekhaya ngabe uyazi ngeissue yabantu abaphila nama stomas yini ne stomas yabo noma ngalazi igama lesizulu ngithi ukuthi libizwa ngani ngithi yabo sizofundisana nje siqwashisane sikwazi nokuthi ke abantu ababhekene nesimo esinyanga leso basizakala kanjani mhlambe ke kodwa ke angingageqa amagula because la sizovuleka amehlo nami nawe lapha ekhaya sibone ukuthi ke uma abantu abahlangana nabo abanezimo ezikanje singabanceda ngani ke nginodadewethu la sawubona sisi sawubona baba Mdunjani ngiyaphila unjani siyaphila ngiyaphila ubani igama uThobile Zondi oh Zondi kephi nonda eNanda awu na mana uyena nawo ohlobene nabo Zondi babona abantu ave ngifisa ukuhlobana nabo Nkosi yami angixhumanise phela uphela uhlobene mawunondaba nje ngithi ngegama phela kodwa kumele sazane uyongintroduce sinanga umshana wena ingano Zondi banalo ubumbano lwamazondi shuthi wena ungasondeli kubona because kunohlalo wabo ngisho obekiwe MG Zondi ngenhlanhla ke bomnganami shona khona ungaze ngajabula ke baba okuyena ophethe ubumbano lamazondi nawe gqishe ezondini lapha ngithi fanele ngigqishe noma kanjani uyababona nje uZondi banezibindi baphethe futhi babaholi nawe ufuna ukuphatha nginjalo nje nami njengoba ngibona ngaphumela obala nje cabanga okakoba cha bamemeza ucela uhlaka nabo nawo nansi imve edukile yakaZondi babize nawe uthi ufuna uhlaka nabo boZondi nendaba gagashe emancinza ngiyanidinga empilweni yami nanga umshana wenu ngiyanidinga empilweni yami angikwazi ukuhlupheka nikhona hayi obani oZondi onondaba omancinza ogagashe oluqa ngiyaqala sizoluqa okay wena umshana ndodakazi umshana mina uma wami owakaZondi so ngibiza isibongo samama uZondi cha kulungile ake sidlule koZondi ake sihlale akathuleleni amen ngoba thina sihlela usizi nabantu abagula wona yebo Nkosi yami sisi wami uke wangithinta akathuleleni ngase ngithi ngi-interested ukuthi esimene esinjenga leso khuluma ngaso ngibe iphathi yaso kwenzakalani maxoxele nje okay igama lami uThobile Zondi ngiphila nesitoma istoma ke imbobo ovulwayo nodokotela leswini ukuthi ukwazi ukukhiphe unumber 1 noma unumber 2 umchamo nendle ngoba usuku angasakwazi ukuzenzela ngendlela ejwayelekile usuku ulimala engozini njengami ngaba nesitoma ngenxuthi ngale mali engozini emoto abanye baba nesitoma ngoba bedubulekile abanye baba nesitoma ngoba uthola ukuthi ingane inkathi kade izalwa ayizange ibe nayo imbobo ukuthi iye toilet abanye bayaba nesitoma ngenxa yehlobo lithize lecancer akusilona lonke icancer eyenza ukuthi ube nesitoma noma unenkinga nje emathumbini uma unenkinga nje yokungaya etoilet kwesinye isikhathi ugcina usunesitoma so kubalekile ukuthi uwenze sure ukuthi uyaya indlela encane because uma udla kumele ukhiphe ukudla nokuthi indle yakho mayiphuma igazi kubalekile ukuthi uhambe udokotela uvimbele ukuthi ungaze ugcina usunesitoma so ke njengoba sengiphela nesitoma sengiphele naso ngaba naso ngena 17 years so sengiphele naso for 32 years ngibonile ukuthi ukuphela nesitoma kubhlungu kunzima abantu abaningi abakhulumi ngaso siyayifihla ngoba siyasaba ukukhuluma ngalento ngathi kuyihlazo vele ke sesibone kuyihlazo but into edalelwe uNkulunkulu noma kwabele yona ayisilihlazo uphilisa abanye abantu so after 20 years sengamukelile wangithatha isikhathi nami uthi ngamukela after 20 years ngathi ke uNkulunkulu wangilethela lento ukuthi angiphilisa abanye abantwana because nami khona usiso wayekhuluma ngabona ukuthi hayibo kanti uyaphila nalento phumela emphakathini ukukhuluma ubatshela ukuthi mina njengathi no nami uNkulunkulu one day ngifuna ukusiza abanye abantu so ngase ngenze organization okuthiwa iOstomed KZN la sisupporta khona abantu abaphila nesitoma ngifuna ukubaqoqa ukuthi likhona ikhaya labo abekho bodwa bakhona babukele mina sengiphile naso isikhathi esingaka and kuyaphileka nesitoma noma kunama challenges challenges isinawo eyokuqala ebhlungu kakhulu ukuthi uhulumeni usinikeza only 10 bags mase sibhedlela every month yo collect ama stomach bags unikezwa 10 and kunzima ukuphila nalo 10 ngoba kuyenzeka ukhishwe isisu sekumele usikhiphe lesikhama ufake esinye kuyenzeka silike kumele usikhiphe lesikhama wena mawunikezwe u10 ke inyanga ina 31 days kulo 10 uyabo ukuthi uphila kabuhlungu uyahlukumezeka ngoba manje umpintshekile abanye bagcina sebengasadli nangendlela right because ngesikhathi udla phela kumele kuphume
So senza i-Ostomy Charity Fund Walk yesibili last year sayenza ngoJuly. So yaba impumelelo, siyabonga kulabo abasiza. This ke eyesibili izobe isuka ngomhla ka-23 next week Saturday. Uzobe isuka Shaka Marine eSun Coast 5 kilometers. La sizobe siwalka khona sitshengisa uhulumeni ukuthi sikhona ngoba sibona ngathi akasinakile noma akasirecognize ukuthi baningi abantu abaphila nestorm. Hayi ukuthi ngoba bancane. So sizotshengisa uhulumeni ukuthi sikhona, sizotshela umphakathi ukuthi sikhona, sayidinga support. Uma kwenzeka ngilikhelwa isikhwama eTexini noma kuphi, asikho isidingo sokuthi manje usukhuluma amagama asnacks because nami ngiphatha kabi angizenzanga. Sizothi futhi kulabo abakhona istorm abanestorm sikhona nathi anikho nodwa and kuyaphileka. Sizo-raise nama-funds ukuthi since ugovernment esifeyila asikwazi nathi ukuthi as organization sibe nama-stomach bags sizokwazi ukuthi sinikeze abanye uma beye ey'bhedlela bangawathola. Already kumanje sabanikeza abantu because akhona esiwadonathelwayo esiwaphiwa abanye. So kuyenzeka umuntu ahamba e-clinic noma esibhedlela angawatholi, angifonele sisithobile ngicela ngiphe ama-stomach bags ngihlangane naye abanye bayaposelwa sibanikeze. So ke siyani-invite 23 wozani nizowalka nathi nizosinikeza i-support. Mkhabi yancipha mhla ka-23. Kobe kuyisabathe. Ushembe ngithethelele kodwa uyazi wena uyanginika umsebenzi kaThuleleni. Amen ukuthi usiza abantu. Kuyilisa kwathi impela cha ngizowalka nami ngoba ngathemba ngizowalka nami. Futhi angizokufika ngedwa, ngizofika noPhakamani uSibiya. Sigodoba. Sizothanda inyama kodwa kusho ukuthi mina ngiyofa amasaladi ngesabathe ngoba ishithe manje ngifika lapha nje impela. Ngithi siphela lapha eSun Coast. Yebo baba. Yathi ifuna isibhumbulu senkukhu. Ma uzosithatha baba ngoba thina sinama-fruits. Cha kumina. Kuwena. Angithi ngisho ukuthi phela mase ngihlena lapha eSun Coast lapha nemimi lethi isibhumbulu senkukhu. Wena uzoba umemilita amasaladi. Mina ngidla amasaladi ngaphela ngudla okushisa kobe kuyisabatha. Cha ngikhona impela nje ngithengele nento zokuwalka nje sengikhona ikhindi zami ikhona amateki yonke into ngizoba iphathe parcel. Siyabonga ngakho. Nabo uThuleleni wonke uzoba ukhona. Haleluya. Amen. Laba boshutha yabona umkhaba ungakanani? Yabona nje na umkhaba yabona nami yabona uzothuka ehla kancane. Okay, kulo 10 lo enikezwa wona. Yebo baba. Isigubhu sibekela ukuthi sisebenze ikhawe ngathi mhlawumbe sizesigcwala. Okay, sesingathandi thina baba uma nithi isigubhu ngoba lento iyiplastic. Okay. Isigubhu into nje eyisigubhu ebonakalayo kanti lento nje ayibonakali kuma nje ngifayile kodwa uyibona. Ngithi yabona nami sengiyafunda. Ngithi ke sabafundisa nje abantu. Kuthiwa bathi uphila nesigubhu abazi bathi nepayipi kanti futhi akusilipa kade ngifake ku-status. Udokotela uthatha icolon ngithi kunama small intestine large colon. Udokotela uthatha ithumbu lakho la kube lona likhiphela lapha akukhuma pipe esifaka wona. Okay, i-stomach bag baba sahlala u2 to 3 days or 4 days kuya ngokuthi sinamathele kanjani esikhumbeni sakho noma sikunikeza inkinga. But njengomuntu ke akekho umuntu othanda ukuhlala nendle yakhe. Kukhona la ubona khona ukuthi manje sihlaphe sengiyanuka noma angisathandi ukuhlala nale bag sekumele ngishintshe. Uma kuthiwa nje ukhishwa isisu mhlawumbe angeke usuku lonke uhlale ne-stomach bag lokho uhamba uyothula. Okay, uma sihleli uyakwazi ukuthoilet ufike uthulule bese usiklina kahle sisale khona sinembobo la isivelekayo. But khona labantu asifani, khona labantu abezwayo ukuthi manje cha ngisasidinga ukusikhipha emzimbeni wami. Okay. So kumele usikhiphe. So sahlala u2 to 3 days. Okay. Kodwa ke uma sike saqebuka la sesikhombisa ukuthi sekumele usishintshe. Kwesinye isikhathi izikhumba zabantu ayifani, uthola ukuthi ama-stomach bags esinikezwa wona esibhedlela awazani nesikhumba sami. Uthola ukuthi sekuyaluma la sekumele ngisikhiphe ngisheshe ngisikhiphe. Zimalini? Idayiswayo itholakala laphi? Okay, kunama-stomach companies awayidayisayo eyiwona laba abasupplyela ibhedlela ugovernment. Ziyabiza ke ngoba nje ibox nje elinama-stomach bags awu-30 phakathi lila ko-1.8 kuyahlukana kuya nokuthi iyiphi because ahlukene khona njengoba kukhona o-first grade obani. Okusho ukuthi ngingathi nibhokisi lo-2000. Sisho kanjalo yes, lina 30 stomach bags phakathi. Okusho ukuthi mase ngathola usomabhizinisi mhlambe othi nje ufaka u10,000 singathola mhlawumbe noma amabhokisi awu5. So ngokwesibhedlela le box eli1 isho ukuthi lithola abantu abawu3 njengoba sisilina 30 phakathi. Okay. Cha. Kukhona wona osifundisa khona?
Ngithi abantu abeze kwi-walk bazofunda sizome sinesitoma nesi ozobefundisa laba abanesitoma ukuthi usiphatha kanjani isitoma sakho because uyasiklina kusefisa ukuthi ube khona ne-dietitian because uma usanda kuba nesitoma awudli noma yini okunye ukudla kwenza ukuthi ube negesi kwenza ukuthi ube nepho okay wonke umuntu uyanukisa uma e-toilet but khona lokudla okunukisa kakhulu nje ukuthi udla amaqanda so thina njengoba sithulula kuzwa kanje kungangeni so kumele uku-avoid lokudla uma uzohamba uye ebantwini. Okay. Ngicela uba invite abantu abazofisa uparticipate nami ngizoinvite nje ngisebenzisana nabo kukhona nje Dr. Ukhoza ke nenkampani ke ibizwa ngendalo Enhle Herbs and Beyond okuyena okuyangilekelela mangabe sihambela abantu namanje nje khona ngizohlangana naye ke ubaba uMsomi uyakanti uboss njengoba ngiqala nje mhlamba ngasapake lapha naye ngithi omunye olekelela abantu bethuleleni yabo uma ngabe sivela mhlamba ukuthi nabantu abacela usizo nabo ngizocela ukuthi nabo ngiba invite mhlamba ukuthi nabo baphose esivaneni ukuthi mhlawumbe babe ingxenye ye campaign izoba khona ngithi because nami bengayazi but ngoba anginamali mina but ngavolunteer ukuthi ngizoba khona ukuwalka nani phansi. Okay, ngicela ukubonga ithuba enginikezwe ubaba uThuleleni TV. Sicela ukuni-invite ukuthi next week Saturday mhla 23 nonke niphelele amathikithi ayotholakala eWebTickets or ePick n Pay lu-200 rand. Ileyo 200 rand lesithi sifuna ukuthenga ngama-stomach bags but siyacela usizo kumuntu othi hayi mina nginganithengela ama-stomach bags eze nebhokisi elilodwa mhlawumbe angangithinta asho ukuthi atholakala kuphi asiphathele lona lelo bhokisi mhlawumbe nomunye kothi ngifuna ukuxhasa ama-refreshments ngoba phela abantu bazobe besuka laphaya sinakho okuphuzayo kodwa khona la kushoda khona mhlawumbe angaze asithinteke. I-walk iqala ngo-8 kodwa kumele ufike ngabo past 7 isothi ukushaya ama-warm up kancane so past 7 ubusukhona ngo-8 siyasuka siyawalka siyophelela lapha eSuncoast Casino ila sizothi ukhuluma khona kancane ke sesinifundisa ukuthi isitoma yini usinakekela kanjani iziphi izifo ezenza ukuthi ugcine usunesitoma. Okay, nitholakala laphi? Inamba yethu ithi 064 7297835 inamba yethu ka WhatsApp if kukhona nesitoma mhlawumbe osilalele sinane support group la sishare khona sikhuluma language eyodwa ngoba sa understandani bese sikhona ku TikTok Ostomed KZN sikhona ku Facebook Ostomed KZN. Okay, ngizocela nje masisiqedile mhlawumbe ungisandele ne-account yena ngithi yabo awangafisa ukudonsa sikwazi ukuthi bazongifakela yona yabo. Okay. Yes no siyabonga sisebo. Siyabonga kakhulu. South Africa ke naloku ke namhlanje nginivezele khona ukuthi ke asipili kuphela nezinkinga lezi enicabangayo but ke nalokho kwanye ama-campaign athi siyathanda ukuthi sibe ingxenye yawo sisupport leyo initiative yabo ngoba njengoba sikhuluma nje kumanje khona umuntu osesibhedlela mhlambe namhlanje emabe break odokotela kuyena ukuthi ke indaba zokuthi usezophila nesimo esikanje mhlambe kuyena akakasinki kahle usazibuka mhlambe njengomuntu naye azenyeza abe njani ukuthi ke no nansi support yabantu abanalonkinga ukuthi kuyaphileka uzophumela kodwa de waba nabafana bazokwazi ukuthi bamsupport kuphileke kuye phambili ningaze nicabanga mhlambe nezinto ezimbi ukuthatha yabo imphefumulo yenu cha nikhona sizophila sizonisupporta sokwenza okusemandleni nathi ukuthi nikwazi ukuthola isupport uma uNkulunkulu esasigcinile nje ukuthi singabancane nathi ukuthi bakwazi ukuthi ke bazowathenga lama-stomas basupport kunini ukuze abantu bakwazi ukuthi balekeleleke. Siyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga mina ke Mduduzo waMkhwanazi ke ngaphansi kwenhlangano Ithuleleni phansi kwengosi ethi ke abantu bayagula cha uyabonga uThuleleni nisale kahle emakhaya.